Ngiyabingelela ababukeli bonke emakhaya. Igama lami nguSiphesihle, isibongo ngakadlamini ohlwele lethu lomnani kakhulu ubuhle bonyazi TV. Namhlanje sibonga uNkulunkulu esasiphile usuku. Namhlanje sihambile savakashela obaba Mshumayeli Nzimande. Baba Mshumayeli sacela nje Ngiyabingelela emakhaya ababukeli. Baba siyabonga kakhulu baba Mshumayeli ngethuba osiphelo namesicela sizingane. Kunabantu ke baba bafisa ukwazi emakhaya ukuthi ngapha kuMshumayeli uNzimande ngabe umnazareth wabuthola kanjani futhi bomthola ekuphi? Ubunazareth bungithole ngise eThekwini e17 eMlasi. Ba La ngangineminyaka ewu23. Ngangimile nje phandle la kwakhuluma khona izwi elathi mina elikhanda elingiphethe ngeke lize liphele. Uma ngifuna liphele likhanda ngichithe yonke lemithi la endlini. Bese emabhodleleni ngivuzele phansi, esemaphepheni nawo ngivuzele phansi. Mali ngivuka leli khanda leli ngihambe ngempompini uthi ke lo muntu ngizobusisa amanzi mina. Uzofika uphuza amanzi nokwaphuza amanzi likuphethe likhanda lizophela ngeliphinde liphansi. Ba Ngabe baba mangathiwa nje ngiyabuza kabanzi ngabe lo muntu wayefika kuwa umazi? Cha ngangamazi. Kwakukhuluma nje umuntu emkhathini bakuyisekuseni kwaku25 to 8 isikhathi. Mhlasimbe baba mangathiwa nje wawubuze ebantwini ababekade bekhona eduzane mhlawumbe abantwini ababebedala wayekhona mhlawumbe ekhehla lifana lo muntu lo ngilapha emndenini nozalweni. Angimbonanga umuntu kodwa izwi elakhuluma elikhulu elakhuluma kwazamazama umhlaba Kwakuyini? Kwazamazama indlu yesitini esibovu ngendlela elalikhuluma ngayo kwalala ngangome khona kwamina kwawuzamazama umhlaba. Ba Ngabe bephuze kwakho lamanzi wakuthola ukuphila noma uzange ukuthola ukuphila? Ilangiyeka ndizwi bafika abafowethu abadala ngabaxokela bathi bokuyisilwane leso sifuna ukungibulala kahle ngingasayidla imithi. Bahambe ekseni salala bavuka ekseni baye emsebenzini ngasala mina mase ngisele ngedwa. Kwafika ivoice kumina ethi uma ngabe lingase esakhuluma lo umuntu osethukuthele njengezwi lakhe linzima ngamamela ekhuluma angizokufa yini. Ngathatha imithi ngayichitha ngaphambili yonke ngayiqeda yonke ngishesa amaphepha ngishesa amabhodleleni ngathi bengiyiqede nje la ngivuka ekhaya. Mali ngivuka ekhanda angitshelwanga umuntu ukuthi kufanele ngempompi nangwaphuzanga amanzi ngelokhuzana ngenkomishi ngaphuza ngesandla. Laphela ngalelo langa likhanda liphindanga la ngiphatha ukuze kube namhlanje. Wasukuthola kanjani lokho kuNazareth noma mhlawumbe waqhubeka nje waziphilela njengomuntu ophilayo emhlabeni? Ngase ngiphila emhlabeni ngase ngibuza kubantu yini lento ekade ikhuluma nami bathi bekuShembe. Ngathi mina yini yona uShembe? Bathi uShembe umprofeti okwathiwa akazokhetha imbewu kaNkulunkulu emhlabeni. Kwaqala lapho ukuthi ngilandele inkolo yokuNazareth. Ba ngangineminyaka ewu23. Besacela baba ukusilandise ngohambo lwakho ukuthi nkathi ubuthathayo soqala usuthatha isifungo sobuNazareth ukusilandise nje ukuthi baba ngabe umndeni wakwenzakalani nje emndenini wabethulela kanjani ukuthi awu susu uhambile wayeThekwini yofuna amatoho subusu ukholiwe. Ngahamba ngaye ekhaya ngafike ngatshela unkosikazi. Unkosikazi wangiphendula wathi kubhaliwe eBhayibhelini vele ukuthi kovela abantu abothi intaba suku uhlale lapha intaba isuku ihlale lapha ayikho le ndaba kaShembe. Ngisho mamncane odade wabuka mame bathi ayikho nje indaba yaShembe babefika ekhaya bezomiyala ukuthi akangise kudokotela noma enyangeni ngoba angiphilile kahle ayikho lento yaShembe. Babesola ukuthi baba baba kaphilile kephi kahle. Babesola ukuthi ikhanda lami liphambene. Babethi ngilahlekelwe umqondo wami uyalahleka ayikazi bekhona nje lento emhlabeni.
Futhi khamba kalawa amagama ade show obhuti abadala bethi isilwane sesikhuluma nawo. Alekelela la magama ade khuluma obhuti abadala ukuthi isilwane lesi sifuna ukukubulala kahle. Bonke abantu babethi nje uyagula. Kodwa mina ngoba ngangazi ukuthi umuntu wakhuluma ngimina izwi lakhuluma kumina ngangazi ukuthi angigula. Wabamba khona kunjalo ke. Ngabamba kunjalo kodwa ngaqale ngabhagazela kuqala. Ngabaza ngoba ngangikade ngumshayi wesiginci oqhamile endaweni. Bangivelele nje lesiginci ngangaziwa unina wentombi amanzi ayichidole. Mina ngingakasho lutho. Kodwa kwahamba kwafika into ethi kumina no. Le ndaba uNazaretha manje ithatha. Ngoba njengiyafikela wena nje awazi ukuthi le nto mayingabuya inola ngingafika ithi. Ngaqala ke ngalandela ngaze ngafika la ngikhetha khona inkosi. Inkosi ngayikhetha emzini oyingcwele ebuhleni. Ukubhabhadiswa ngabhabhadiswa emthwalume evula amasana. Waqala lapho ukuba yiNazaretha. Ngaqala lapho ukuba yiNazaretha. Inkolo usunayo sikwela sekufanele uzoyitshala ekhaya. Sekufanele inkolo ngizoyitshala ekhaya uma ngiyitshala ekhaya inkolo yangavuma ukumela ekhaya. Bathi ekhaya ispoliana. Ikhanda lakhe liyaphambana. Bavele bangakholwa. Abakholwanga abazange bakholwe kwahamba ngelinye ilanga kwafika into ngakithi okwakuthiwa uvuthe singayazi iyayishisa imizi. La baqala khona ukuthi mhlambe baqala ukuthi babona ngathi khona umehluko khona. Yayishisa imizi lento yayishisa lapha ngakithi yayishisa noma ingubo zingabekwa la kodwa uhamba umlilo uzofika khona. Kwathi mase kufanele ukuthi umlili uye ekhaya. Ngangingekho ngangile eThekwini kodwa unkosikazi lo wathatha amanzi kaShembe wachela mase echelile wathi mase sekuzi lokuzana umlilo sekubona ukuthi uyeza lento eyayiqhamuka emzini abantu. Kwavele kwaqhamuka umoya ngapha ngasondini. Kwaqhamuka umoya oshisayo kakhulu. Wafika phephetha lento le ayizange ikusho wamuzi kodwa kwashoka abamncane ngehla kwasekhaya. Ngaba bisimo sa lento le eyayifika eyisimo sani isipoke noma mhlawumbe kwakuyinto kanjani manje kwakuyimoya nje. Ngicabanga ukuthi kwakuyimoya njengoba bathi ke abaqapheli bezinto laba bathi kusho ukuthi bekuvutha ngikwazi ke novutha ukuthi into enjani. Kodwa bathi kusho ukuthi bekuvutha ngoba miningi imizi yasha. Futhi mawuthi bathi mawuthi uyawubhula ngamanzi kwangathi ubangela phambili. So ungenile kwakuthatha koMnazaretha khona phezulu kwesimo leso sikhona ekhaya. Sengithathile kuNazaretha khona lapho kuleso simo esikhona ekhaya kodwa isilima nje wonke umuntu okhuluma ngesilimo ukhuluma ngami. Awuyindaba ethengibanzima ke leyo. Maye baba wagcina bahlule kanjani ngoba phela uNkulunkulu esimlandela siyamazi ukuthi yena uyiqili wagcina bahlule kanjani. Bagcina bengiyekile nje bengidedelile bathi akayekwe ngoba kusho ukuthi lento le uyayithanda kakhulu akayekwe. Nonkosikazi lapha ekhaya ngesikhathi mina ngithatha uNazaretha kwakuphekwa okwami ukudla ngolwesihlanu kuphekwa okwami ukudla. Babuye bapheke bona okwabo bazokupheka nje kuze kushaye u8 ngoba umuntu ohlupha nje la ekhaya yimini. Yimina ngede ngangingakudla ukudla okuphekwe ngeSabatha. Sahamba ngesikhathi ngelinye ilanga. Unkosikazi asekhaya. Ngithi ngamxokela. Uthe ngelinye ilanga kwaku December makuba ngiphosisa. Kwathelele ebusuku. Kwasiqhamuka isigubhu. Isikhulu esingangenyanga. Uthi ke sasirawo nje moya ekuhlatshelelwa phakathi. Siqhamuka ngase lokhuzeni siqhamuka ngala ngaqhamuka khona ilanga. Qhamuka entshonalanga kahle kahle. Siqhamuka empumalanga siya ngasentshonalanga. La kushona khona ilanga.
uthi kwakuhlatshelelwa phakathi kwase kukhuluma ivoice ke phakathi esigubhini ithi uyakuzwa lokwakuhlabelela uthi ke ngiyakuzwa uthi ke lokhulumayo lokwakuhlabelela lokuhlatshelela umkhwenyana wakho mawuze wafa ungazange ukuhlabelela lokwakuhlabelela ngeke uzungene ezulwini waqala lapho unkosikazi ukuthi aqala landela indaba yobuNazaretha futhi uyena owayikhetha kuqala inkosi mina ngingakayikhethi ngingakasho ukuthi sengobhabhatiswa yena owabhabhatiswa kuqala naye ayikhetha inkosi kodwa kangakobhabhatiswa ngathi njenginsizwa kangaka kodwa ngizokwenza njani nganginenkinga yokuba insizwa ukuthi isiginci sami ngizomshaya kanjani alivina wami mase sengiyikhoza usayincini ngoba kuthiwa isiginci ngashawa kule nkonzo wasenkingeni baba mangathwali baba nje angeke ngibuze kuwe nje umbuzo othe ukujula kakhulu lona kodwa kubukeka wona olula ngokwazi kwakho baba kungani amalanga ethu Shembe uNkulunkulu amalanga athathu Shembe uNkulunkulu ngoba ngempela uNkulunkulu mina nginobufakazi ba 2004 sengiyiNazaretha nje kwase sethiwe ngumshumayeli ngo-2001 kwathiwa ngumshumayeli etempelini ngabatshela ukuthi ngizobashaya ba ngathi ngizobashaya kushaka vele umuntu into nje vele ngiyijwayele akuyona lento engiyifundelayo ongayinqeni cha nje akuyona lento engihluphayo ngishaya nawuvalo mangizoshaya umuntu kusho ukuthi ke ngabagwevela abantu la ngabagwevela kuthiwa ngo-2004 kwase kufona kwase kungena i-call efonini yami kwakulesihlanu sakhona yasingena i-call kwaku-August ithi le call ungakwazini kungisiza kusasa ngathi mina ngingakwazi ukukusiza kwakuyindiya la kaGavenda uEric Gavenda lapha eKafani wasethi uzofika ke kusasa ngathi naye kulungile ngizofika wasethi kulungile ke ngempela ngalungisa kahle la kwalalwa ngavuka ekuseni ngagqoka kahle ngaphikelela khona ngafike ngashaya ibheli bangivulela ngangena ngaphakathi ngashintsha ngagqoka ingubo zokusebenza ngaqala asebenza kwathi ngo-25 to 8 ngezwa kubanda inyawo kimi zabanda okungangokuthi lezi inyawo lezi ayi ngapha kithi la ngizalwa khona kunesithwala lokuthunga ikhwani zabanda ngaphezulu kwalokho ngahlala phansi zathi la ziba ngconywana khona ngaqonda egarage la bengikhumulele khona ngafika ngagqoka ingubo ngahamba elokhuzana ngahamba ngawutshela indiya futhi ngafika ngakhuluma isiZulu mase ngifika kulona ngathi nasengihamba sengigula labuzo okwathi abanikile ngadala ngivulelisa ngolangivulela ngahamba ngathi mangiphuma nje esangweni kwase ngiqalwa ikhanda ngathi mangiqeda nje i-area yakakhe ngase ngiphathwa isibhobo ngathi ngifike eKaFoundation ngicabanga ukuthi izifo zasezingiphathile zasezingaphezulu kwa-8 ngafike ngalinda isikhathi esincane safika isitimela sangilayisha ngathi ngingena le ekhaya wabuza unkosikazi wathi kwenze njani ngathi naye sengigula futhi angazi noma lizothambama yini namhlanje wathi yena uphethwe yini ngathi nama ngazi ayikho into engangiphethe ngagula-ke la bangizama ngayo ngendlela abangangizama ngayo banginika amafutha banginika namanzi kwangabi ngcono ngagula kwafika babefika abantu bamaNazaretha bafike bengayiphethe iMnazaretha bathi angihambe ngiye esibhedlela bese ngithi angiyi sahamba isikhathi kwathi ngelinye ilanga kwafona insizwa yakamajola
lensizwa kwamajoli eyifona sasisonta ngayo ethempelini yathi Mshumayeli mabethi yesibhedlela hambe yesibhedlela wathi mina ngiyi wathi kodwa Mshumayeli kuzokusiza wathi mina ubona kanjalo wathi yena ngibona kanjalo lensizwa eyifona insizwa engathi esaqophisana naye sangwene ekhafandisha isifesile yathi yona isayoni ngathi mina ngiyiNazaretha yathi yini yona uShembe ngathi mina uShembe uNkulunkulu wathi yena mina ngikholwa eZayoni eZayoni indaba yokukholwa ayikho ngathi mina ikhona wathi yena yini onganginika iproof ngayo ngathi mina yini exakile wena wathi yena mina ngibhema ugwayi sowuhlula ababishop wehlulwa na wonke umuntu ngathi mina usho ukuthi manje ugwayi usho ukuthi ngeke uyekele mangingabiza uShembe lamanje wathi yena ngeke ngiyeke ngoba uyekeke inhloko ngathi mina awuhamba uthenga ubhema gwayimuni yathi lensizwa awume ngowuthenga ngathi mina unayo imali yathi nginayo ngathi nahamba uthenga yabuya nayo 20-year-old man yafika ibeka kumina ngathi ungayivuli ngakhipha umNazaretha esikhwameni ngakhipha isihlabelelo esikhwameni ngagqoka esangweni lapha eKhafandish lapha efemini yensimbi lana lofesa khona yebo la sasofesa khona awungahambisile umthandazo ngahambisile umthandazo awufuna umsebenzi kodwa phethe ngiphethe umNazaretha ngiphethe iBhayibheli ngiphethe isihlabelelo ngiphethe amafutha phakathi esikhwameni ngawuthatha ubaba omkhulu nangu ngawufaka lo gwayi lo ngathi mina Shembe uma uNkulunkulu ngempela wawuqinisile kimi lento wayenza kimi emlazi ukuze ngizoba la ngiqinisile ngithi mayeke wabhema lo gwayi umuntu lo gwayi lamaluzi awu20 waze wawaqeda kobe impela uyena uNkulunkulu ngase ngimnika lensizwa kwamajoli base ngithi hamba ubhema ngifuna ukubona uzoqeda yini ngempela lithi yafika ubhema endlini bayobhema bemiluzi yokuqala bhema isibili bhema isithathu azahlangana abayishumi yathi mathi iqale ka11 yaqala inkinga ithi ke wacasuzela inhliziyo yaphalaza ithi yaphalaza amadakadaka yahlukana ngalelo langa nogwayi yona ke le ngifonela ithi ngiyesibhedlela kanti ke mina kulungile ke ngizoya esibhedlela ngizoya eclinic ngase ngihamba ngiye eclinic mangifika eclinic bathi ababoni lutho ngabuya ngeza la ekhaya ngafika ngalisalela ngazaca ke ngamncane ngamncu buka bengingakazi umthetho wami bengimncane vele bengizacile vele namanje ngisazacile kodwa okungconywana bengizacile kakhulu mina kunaloku bengimncu impela futhi umuntu bethi bengibona ukuthi ngoba bengawugqoki mina usize 30 ebhlukweni mina bengingawugqoki usize 30 elami ibhluke belinqunqu ngendlela esimangalisa ngazi ukulala ubani ngazaca ngamncane sahamba isikhathi kwathi ngelinye ilanga ngangilele amandla engasekho ngaleso sikhathi awuphakamisa umuntu ngoba ukudla kwase kuvaleleke ngingavumi ukuthi ngidle sengidle emovite nelokhuzana namasi siphela khona la wavalele kakhona insuku eziwu7 ngiyakhumbula ngiphuza amanzi wodwa sahamba isikhathi kuthenge elinye ilanga ngilele angisakwazi ukukhuluma izwi lisaphumi kahle ngendlela engigula ngayo kodwa ngifunga ngento eyodwa ukuthi ngeke ngiye enyangeni ngifuna ukufa